Sanibonani, ngicela ukunixoxela a very quick and short story which might be awareness to some people. So ngishadile nomyeni wami wesithathu, cause laba abanye abayeni bami abawu-two engangishade nabo sasingayitholi ingane, so sagcina sesihlukana. Omunye sahlukana naye wayengishithela, then-ke ngathola lo myeni wesithathu. Hhayi-ke, nangempela ngayithola ingane eziwu-two, and then kwathi sengikhulelwe ingane yesithathu, athi-ke umyeni wami, ngoba ngangisebenza, ucela ngifune umuntu ozosigadela ingane, then abuye apheke nasekhaya, akline, ukuze ngingathi ngibuye emsebenzini ngenze zonke lezo zinto. Hhayi-ke, nangempela mina-ke ngenhliziyo yami hambe ngawuthatha intombazane ngasekhaya eyayiwuntanga wami, ukuthi ngicela ukuthi izongisebenzela, cause yayiwudinga umsebenzi. So-ke ize-ke intombazane, sizohlala nayo la ekhaya, isebenze, isebenze. Kuzothi after 2 years intombazane ngiyibona isikhulelwe. Ayi-ke, ngingabi nandaba, ngiyibuze ngo-boyfriend, but engaphumi nalutho nje elitheni ngo-boyfriend. Ngithi, "Okay, no, it's fine." Ngibe sengiyabuza-ke, ubaba lo wengane uzoba present yini enganeni, noma uzodinga ukuthi azinakekele yena ingane yakhe if ubaba ewumuntu osoloku engatholakali? Athi-ke untombazane, hhayi, akazi, but anginga-worry, ubaba wengane ingane uzoyinakekela. Okay-ke, fine. Hhayi-ke, sihambe-ke isikhathi, ugele kuze kufike ukuthi-ke makahambe ayokobeletha, abuye ingane yakhe isencane-ke. Ingane isencane-ke, awukwazi ukuyibona kahle ukuthi ifana nobani. Ayibo, zihambe inyanga, ithi ingane ina-3 months. Maye, umyeni wami phela lo, ngimbuzisise kahle futhi ugeli ngendaba kababa wengane, angixoxele into engingayizwa nje kahle. A mani, ingidle lento. Ngibuza umyeni wami, kungenzeka ukuthi ujola nesisebenzi sethu? Athi yena, wayebuza kanjalo? Ngithi, ngoba ngiyayibona le ngane ukuthi ingane yakho le, ingane yala ekhaya le, cause ingane zakhe-ke ziyafana, noma ngabe eyangaphandle noma ngabe eyiphi, zonke ingane zakhe ziwuyena nje. Hhayi-ke, ayiphike-ke lento, caca ukuthi siyalwa-ke nje ngempela, cause nami nje iyangidla phela. Angikwazi ukuthi ngihlale nengane ngiyibhekile ukuthi ingane yala ekhaya lena. Ngibe ngiyasaba-ke ukumbuza le ntombazane, ukuthi vele ngiyibuze nje kanje ukuthi ingane yomyeni wami yini le. Ngithi, "Okay, no, it's fine, ngizobabamba lapho." Kuthi one day-ke ngihambe ngemsebenzini, ngitshele indoda yami lokuthi ngiye emsebenzini, ke yona yayi-off. Ngahamba-ke, ngaziyela etown, ngabuya, ngabuya nje just exactly after 2 hours. Ngifike ngivule, ngingene endlini, iy'ngane zathi zikhwaza emnyango, ngathi mazithule, zingangikhwazi. Then ngangena endlini, hawu, ngiyafika abantu babhizi. Nkosi yami, indlela engangithuke ngayo, nangokwazi ukuthi yonke lento ebengiyicabanga iyiqiniso. Ngabafica abantu bebhizi, okusho ukuthi le ngane vele eyala ekhaya. Ayikho into engayikhuluma. Engakwenza nje, ngathatha le ingane yokugcina, ngashiya yonke into. Guys, angizange besakwazi nokuthi ngithathe imali ukuthi ngiyogibela. Nga-walk-a, guys, ngisuka eLusikisiki, ngahamba ngaya kofika eMunster, ngi-walk-a. Ingqondo angiyazi noma yayingekho, ngoba ngazibona nje sengingena ekhaya. Kuyabuzwa, "Hayibo, ziphi iy'ngane?" Ngithi, "Ngizishiyile." Kwenzakaleni? Ngabe ngingakabikho-ke emudini yokuthi angikhulume zonke lezo zinto. Guys, ngizobuya no-part two, khona into engiphazamisayo la. Okay guys, here's part two of usisi lo wayesisiza-ke. So after sengigodukile-ke, ngafika ekhaya, ngangakwazi ukuthi ngiyixoxe-ke lento same time ukuthi kwenzakaleni. So into engafike ngayenza nje, uma ngimbona kwavele kwazehlela inyembezi, ifamily yami yonke yeza ukuzongithulisa. So wonke umuntu wayesamangela ukuthi kwenzakaleni. I couldn't get the courage ukuthi ngisho ngempela ukuthi why ngibuyeleni. After a week ke sesihleli ke manje, uma uyangibuza kahle ke, mntanami, yini ubuyeleni emendweni, kwenzakaleni? Ayike ngimchazele, ma, ubani lo bengimthathile la ukuthi akahambe ayosiza, ubekade saqhubeka esasiza ke, manje usemithi, usemithelwe waze wazala ingane yomyeni wami. And-ke namhlanje nje ngalela langa ngifika la, guys, okay, ngikhohlwa ukusho, ngawalka for u-2 days, kwahlwa ngisendleleni, kwaphinde kwasa ngiwalk from Elusikisiki ngiya eMunster. So-ke ngaze ngafika ekhaya ngakusasa, abese ngiyasho kuma ukuthi usejola-ke manje nomyeni wami-ke. Ngalelanga ngangifikile, ngisukile lena, ngababhaqa belele boba u-two, bona bezitshela ukuthi ngiye emsebenzini, nganisho ukuthi vele into abayijwayele. Hhayi-ke nangempela kumathi-ke fanele obhuti bami bahambe siyekolanda iy'ngane-ke. Nangempela-ke kwenziwa njalo, obhuti bahamba laphayana kuloya muzi, bahamba bolanda iy'ngane. Usisi lo waqhubeka wasala wajola nomyeni wami, akazange aze ahambe baze bagcina sebeshadile nomyeni wami. So-ke mina nje ngaqhamuka sengisayina amaphepha e-divorce, ngangasolo bengimhlupha, ngangafuni niks kuyena, ngamshiya kanjalo. Wagula-ke manje umyeni, esephendukene ngokuba isangoma, esegula-ke manje usisi lo, senengane eziwu-4-ke yena, iminyaka isihambile. Abese yashona-ke umyeni wami, okay, umyeni wakhe-ke, cause ungazayena umyeni wami, ashone-ke. Then mese eshonile kwaqala kwashona ingane yakhe le ekade indala, ebekade ngivele ngangifike enayo nami. Then kwabe sekwashona enye eyalo sisi, kwalandela kwashona eyodwa yami. Ubaba lo wayeseyisangoma, and ekuguleni kwakhe wathi ingane zakhe yena uzozilanda zonke. Kwaphinde kwashona ingane yosisi lo, kwashona enye ingane kababa owangaphandle. Zonke ziyashona, ziyahlukana ngeminyaka, ngomunye unyaka kushona enye, ngomunye unyaka zashona. Guys, eyokugcina eyami yashona ngo-2014, ingane yalo baba. Ezalo asisi zasezishone zonke zowu-4, seziphelile zona ezakhe. Then-ke kwabe eyokugcina-ke le yami bese isele-ke, nayo yashona ngo-2014. So okusho ukuthi-ke njengoba wayeshilo ukuthi-ke iy'ngane zakhe yena ngeze zihlupheke, if eseshona uzohamba nazo iy'ngane zakhe. Wabuya nangempela-ke iy'ngane zakhe wayilanda kanjalo. Usisi-ke manje useyabufuna, usebuya ufuna ukuzokwenza uxolo kumina. Hayi, akanoma ngikhohlakele kunanamhlanje, ngimnyanya uthi eqhamuka lapha ngami ngibheke ngapha, angimfuni nokumbona. So if uyamthola umuntu othi uzokusiza, thola umuntu omdala man, not umuntu laba abasakwaziyo ukuthi umyeni wakho uzothi mebheka abone ukuthi hhayi, useyi-potential. Thola umuntu omdala, omama abadala, not nje ontanga bethu, cause hhayi shem, siyazithanda izinto. Mina kowami umyeni wangilahlekela kanjalo, but-ke angisekho lapho. Kodwa yena usisi ngiyomzonda nje, ngiyoze ngiye kofa, cause wangikhipha emyenini wami sihleli kahle, si-happy. But-ke amadoda nje ayayengeka shem. Hayi, sengifikile endlini, but-ke bengisebhizi ney'nto zami. Okay, so ngithi-ke ngizosheshisa nje guys, cause iyongikhathele man, kuyashisa nanokushisa. So ngithi-ke umyeni wami, iy'mpawu zokuthi wayethwele zazikhona, ngoba endlini la esasilala khona, cause wayenomuzi omkhulu-ke, kwakunesandla esibekwa esingaphandle, like isandla, uyabona mos ukuthi isandla somuntu, but yena wathi akusona isandla somuntu, isandla sesilwanyana nje asibekile laphayana just for ukusabisa abantu ukuthi bangangeni endlini yakhe, but ngangibona ukuthi isandla somuntu. So-ke ubaba wakhe kuthiwa washona ngokungaqondakali. So-ke manje into engayihlanganisa la eseshonile mina ukuthi shuthi-ke kungenzeka, I'm not sure, kungenzeka ukuthi ngabe wathwala ngobaba wakhe, then lesa sandla besihleli laphayana, cause isandla siyabonakala, isandla sendoda lesiyana, noma seseyamathambo-ke, but isandla somuntu, not esesilwane, okungenzeka ukuthi ubaba wakhe. Lo wayethwele ngaye, then wambeka laphayana. 'Cause ke guys, this other time sasingenamali, then athi asihambe siye emntwini. Then ke uyena owazi le nyanga zakhe ke. Then sahamba ke, saya enyangeni. Mase sifika ke kule nyanga, kungene yena, mina ngisale emnyango. So ke mese ebuya, kuthiwe ke sizohamba siyokwenza some ritual and then kodwa kuzomela ukuthi sihambe ke, kuyiwe emathuneni. Hhayi-ke nangempela, nkosi yami, ngozi ngiyamsaphotha-ke mina umuntu uma ngimthanda. Noma ngabe kuthiwa siyahamba manje siyobulala, I'm there, ngiyahamba nami ngiyobulala nawe. So I did everything leya ndoda ekade ithi angiyenze, because-ke nami bengi-believe ukuthi iyangithanda. So sahamba-ke, saya kule nyanga, then kwathiwa-ke siphinde sibuye, then kuzokwenziwa-ke lo mcinjana omncane-ke, but-ke kuzomele sifike late lapha ngabo-11, then kuzohanjwa kuyiwe emathuneni-ke. Hhayi-ke nangempela safika-ke laphayana ngabo-11 ebusuku. Nangempela kwathi kushaya o-12-ke, kwathiwa-ke sihambe-ke. Bathatha-ke izinto zabo, kwafike-ke kwabaswa laphayana amabhodwe. Then kwathiwa-ke mina mangikhumule, ngihambe ngiyolaliswa phezu kwelinye ithuna laphayana. Guys, I know this sounds very unbelievable, but this is a true story, and-ke it's either you believe it or you don't. But-ke if-ke mhlampe nawe ekhona omunye umuntu oyake yenzeka lento kuyena, uzo-relate, then uzobona ukuthi it's not into eyenziwa umuntu oyedwa. Abantu abathwele bathwala ngendlela ey'hlukene. So-ke kwathiwa ngihambe ngiyolala phezu kwale thuna nginqunu-ke, while bona bebhizi laphayana-ke bekhuluma-ke lezo zinto abazikhulumayo emlilweni. Ngahamba guys, ngayenza leyo nto-ke nami. Kwaqedwa-ke, sasuka-ke lapho, sahamba, sabuyela emzini wethu. Then after that guys, amabhizinisi akhe, 'cause-ke wayeney'tolo-ke before kufike labantu laba bangale, iy'tolo zaziy'ningi, iy'tolo ayinazo laphayana around. Imali nje yayibuzwa laphayana kuthina. So-ke then esitolo-ke wayenalento ekuthiwa ikhubalo. If thina siya kothenga esitolo, sasithenga, then imali ithi uya esalini yamalala, but anginayo i-proof yaleyo nto. Ngayizwa nje eyi-joke leyo nto ukuthi imali yethu izophinde ibuyele kuthina njengoba sihambe sike siyothenga ngayo-ke. So-ke kwaqhubeka-ke isikhathi eside-ke nje. Ngokunye sihambe-ke, fanele ukuthi njalo kuhlele kuhlinzwa, kwenziwe umcimbi every year, fanele sibize abantu. Aka-explain ukuthi imicimbi yani, kanti uchitha lamagazi instead of abulale la ebantwini kwifamily yakhe, then yena ubulala isilwane. Njalo fanele kuhlinzwe inkomo, kuhlinzwe iy'mbuzi, kubizwa abantu nje baze kodla every year. Guys, sasimelwa yileyo nto. Kodwa-ke ngangingenayo imibuzo eminingi. Into engangiyijabulisa nje ukuthi hhayi, ngoba vele imali iyangena-ke la ekhaya. So-ke nami ngase ngabona ukuthi kuyangibhora-ke mina ukuhlala-ke shem, ngcono-ke nami ngihambe ngiye kosebenza. But-ke ngisebenza khona nje, sisebenzela la ey'tolo zakhe, angisebenzi kude. But-ke manje angikwazi ukumeneja into zasendlini nezinto zasey'tolo, 'cause fanele ngi-attend-e kuzo zonke izinto while naye ebhizi nezinye izinto. So-ke iy'mpawu zokuthwala zonke-ke lezo manje esengithola meseshonile, mesezoshona, ukuthi lo baba kanti ubethwele. So yonke into akade enayo kwaqala lapho kwashabalala, kwazitolo zakhe, imali, yonke into. Njengoba ney'ngane zakhe nje zashona nazo, shuthi wayezilanda ngemihlabelo le eyakhe awayehlabela ngayo. So that's why ngaze ngakuthola ukuthi ngize ngigcine ngihilile mina, 'cause ngenkathi ngiphuma laphayana ngishiya into ey'ningi engangiy'buza zona, lo baba usengenzise ey'ningi izinto for ukuthi azongenzela lo doti angenzela wona. So angizange ngisibone isidingo sokuthi why ngizoqhubeka ngihlale nomuntu akakasale enze lento ebeyenza kumina la kulo sisi. So-ke mina ngaphuma, ngamuva, angifunanga kuthatha mali yakhe, angifunanga niks, because bengiyazi indlela imali yakhe ayenza ngayo, ukuthi if okanye ngingayithatha okanye nami ngingagcina ngilutheka ukuthi ngiphindele back. That's why nga-walk-a. And guys, I did walk u-2 days. Ngiyabona aniyikholwa le ka-2 days. Abantu abake babe ne-stress, like ingqondo kube ngathi ayikho, ukudla kwengane ngangikuphethe, ingqondo kuba ngathi ayikho, uyahamba, 'cause nje ngangihamba. Angangihlala nje like maybe u-5 minutes, ngishintshe ingane, nginikeze ingane ukudla, ngihambe ngathi nguhlanya. Ingqondo yami yayingasebenzi and indaba yama-lift, akungafuni ukuthi ngize ngithi ngizothola i-lift, ngangifuna ukuthi ngihambe ngiye kofika ekhaya. So-ke yes, I did walk u-2 days and lowo 2 days nganginqamla, ngangingave ngihamba ngo-freeway, no, nganginqamla ngingena endaweni, ngiphumele kwenye indawo, ngingene endaweni, ngiphumele kwenye, phakathi nobusuku guys. Kwezinye iy'ndawo ngihambe ngizwe iy'nwele ngathi ziyanyuka. Yazi guys, angeke nize ni-believe, serious, umuntu lento ngisho nasekhaya ngisenziwa ihlaya namanje ukuthi ngasuka e-Eastern Cape ngawalka ngaze ngayofika ekhaya. Iseyi-joke nanamhlanje because-ke sekuyinto esekudala yenzeka. Ngisazobaphendula na baba ngibuze age yami nokuthi ngaqala nini ukushada, but-ke manjena isikhathi sokuthi bengithi ngifuna ukuchaza le eyezingane, especially ukuthi izingane kwaze kwenzeka kanjani. So eyezingane ngicabanga ukuthi yayihlangene nako ukuthwala kwakhe nemihlabelo yakhe, okungenzeka ukuthi nazo-ke izingane, njengoba benengane ey'ningi kanje, because benengane eziwu-8 zizonke, okungenzeka-ke ukuthi nazo beziyi-part yalowo mhlabelo wakhe-ke lo owayewenzile ngalezo zinto wayethwala ngayo, 'cause kwaphela yonke into ebeyithi yena, kwahamba kwahamba ngisho iy'ngane zakhe, kwaphela zitolo zakhe, kwasala nje lowa mfazi wakhe-ke, nami-ke ngasinda ngaleyo ndlela, of which engicabanga ukuthi if ngangisaqhubekile ngihlele okanye naye eqhubeka ephila, okungenzeka ukuthi nami ngabe angisekho namhlanje, 'cause angazi imihlabelo yakhe yayiyohamba to what extent. So-ke I hope eminye imibuzo yenu izophenduleka-ke kulena. Ngizophinde ngizame-ke ukuphendula eminye if ngithola isikhathi.